We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Umyeni wami ulobole omunye umfazi ngingazi mina. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngina 10 years ngishadile nomyeni wami. Ngenkathi ngisanda kushada bengihlala nomamezala wami ngoba umyeni wami ubengakaqedi ukwakha umuzi. Sihlalileke iminyaka nje yaminingi bekukuhle konke kuhamba kahle ngingazi ukuthi ngelinye ilanga ngohlukumezeka ngalendlela. Umyeni wami uyasebenza mina angitohozi indawo ngiyazisebenza. Ngiphila ngokudayisa futhi kuyangivuma ngoba imali ngiyayithola nje impela. Njengoba kade sengishadile bengilokhu ngilekelela ekwakheni umuzi ngoba bese ngifuna ukuphuma kubo kamyeni wami ngiyovusa owami umuzi. Ngicabanga ukuthi imali engincedise ngayo kuloya muzi ingaphezulu kuka 100,000. Siwakhile-ke umuzi waze waphela saphuma kahle futhi kwangaba nankinga. Inkinga iqale sesihlala sobabili nomyeni wami. Bengilokhu nginganaki nje ibehavior yakhe isishintshile endlini esengithatha noma ikanjani into ebengayenzi ngaphambilini. Kuthe ngelinye ilanga agezeke kahle athi usaya etown. Ebese nami ngisho-ke ukuthi ngizoba nendlela in case ebuya kuqala. Kodwa igazi kimi belingitshela nje ukuthi lo akayi etown njengokusho kwakhe. Aphume-ke ahambe. Ngiqedele iwashing le ebengiyenza nami ngigeze. Ebese ngiyobheka umamezala ngoba bengizwe kuthiwa akaphilile. Ngihamba ngemoto yakhe ngoba ubeyishiyile. Ngihambe-ke ngiye kubo futhi bebangangilindelanga ukuthi ngizoza bengiya nje nami ngithi ngizichithela isikhathi ngoba ngingedwa endlini. Futhi nomamezala ubegula ngenzela ukuthi kungashiwo ukuthi angisezi ukuzombona noma egula. Uma ngifika-ke ngibone enye imoto ipakile emnyango. Ngazitshela ukuthi mhlambe amakholwa akhe umamezala azombheka kanti angibuzanga elangeni. Ngadilika-ke nganokha emnyango ngangena ngoba bekungavaliwe. Ngimangale-ke uma ngithola umyeni wami ekhona ngoba akashongo ukuthi uza la. Lapho ngingakahlali naphansi ngibone nje ukuthi angamukelekile la. Asukume umamezala acule iculo ayophuma ngomnyango. Engibuka phansi naphezulu lapho angilazi icala lami ukuthi ngenzeni. Ngoba mina bengizitshela ukuthi si-right. Futhi ngimnika njalo imali yegroza. Ngoba angifuni kuthiwe wanede washada nami ikubo akasalinakile. Ecule-ke umfazi kwakhe esho ephuma. Kusale umyeni wami nomunye usisi engingamazi. Ecule-ke aze abuye lapho ucula iculo lokubhuqa. Kodwa ngingalinaki nje sengixakwe ukuthi nalomuntu ekuthiwa uyagula uphile saka. Ngithule-ke kodwa ngibone ukuthi abantu badiniwe nje uma kungena mina. Kade ngilizwa uhleko luphezulu ngenkathi ngingakangeni. Kwanele kwangena mina yashintsha nje imood. Lapho abanginiki ithuba ngathi ngibaphazamisa kumhlangano obalulekile ngoba bekukhona nobhuti wakhona nje ongajwayele ukubuya aze kubo. Nginede ngifike-ke bonke abantu beze e-dining room kuhlalwe phansi. Ngithi ngizoke ngizwe-ke la. Ayiqale ubhuti wakhona indaba athi, "Masibanibani uBafo uke wakhuluma nawe." Ngithi nje cha. Athi hawu akakutshelanga into enhle kangaka ayenzile. Ngidideke-ke. Athi uBafo ubone kungcono ukuthi andise lo mndeni wayosilandela omunye omalokazana khona nizobambisana kahle. Kule viki eliphelile besiphuma khona le kubo kamolakazana omusha siyozishaya zonke.
Ngizwe kushisa izinyembezi kimi ngoba umyeni wami kulelo sonto ubeloku engitshela ngokuthi kumele aye kwimithingi emsebenzini ngoMgqibelo kanti umuntu uyolobola. Nami anginakanga ngoba vele ama-meetings amanye baba nawo ngama-weekend. Lapho umuntu wakhona udinwe uyaveva. Angazi ukuthi yini le emdinayo ngoba le nkulumo kumele ngabe ngiyizwa ngaye hhayi ubhuti wakhe omdala. Nakhona bangitshela sebevele bebuya khona lapho. Yaze yangigila indoda. Ngizwe izinyembezi kimi uma ngizwa lento engiyenziwa yona kulomuzi lapho balibeke lacaca bha ukuthi bathatha umakoti ngoba mina angikhoni ukuzala ngiyinyumba. Angizikhethelanga ukuthi ngingabi nabo abantwana nami uma uJehova engangihlelelanga bona kumele ngibathathe kuphi. Okungixakayo-ke ukuthi umyeni wami ubengakaze nje akhulume ngesithembu kimi ukuthi lento yabo bayihlele nini nami angazi. Ukube angizanga lana ngabe ngiyisilima nje ngoba akuqali manje ukuthi kuyiwe kubo kalentombazane. Kusho ukuthi besihlangana nje nabantu uma kunomsebenzi bangayithi vu eyokuthi umyeni wami uthatha omunye umfazi. Waze wabukisa ngami lo mfana. Wasiqeda nya isithunzi sami. Sonke lesikhathi kushuthi bebabonana kubo ngoba ukuvakasha kwakhe kubo ubekuqondanisa nokuthi angikho ngihambise ama-order kude. Ebese ethola ithuba lokuhamba athi ngeke ahlale yedwa yena. Lokhu abakushilo kimi ngivele ngangazi ukuthi ngiphendule ngithini. Ngigcine ngikhala nje ngaphaphama esibhedlela ukuthi kwenzekeni nami angazi. Ngiphaphame-ke esibhedlela lapho kukhona umyeni wami nalosisi ekuthiwa ubeyolobolwa. Nginembe ngiphaphame athi umyeni, "Ayi usephapheme asambe ngikhathele ngifuna ukuyolala ngiyavuka kusasa mina." Lapho akabuzi kumina ukuthi ngizizwa kanjani akashongo lutho ukhulume nesithandwa sakhe nje kuphela basho bayophuma ngomnyango. Ngasala ngasikhihla isililo. Waze wanginyanya umuntu ngibe ngingazi ngempela ukuthi yini le engaka eyenza angiphathe kanje ngoba angeke ukuthi ingoba anginangane. Uyazi naye ukuthi angizikhethelanga ukuthi ngingabi nayo. Yonke leminyaka bengihlezi ngiduduzwa uyena athi uNkulunkulu uyosibusisa ngengane ngelinye ilanga. Ngasala-ke esibhedlela lapho anginasenti. Kwathi sekuphele isonto kwathiwa kumele ngiphume. Nhlanhla leyo kwanonesi obone ngilokhu ngekhala wase eloku engibuza. So ngagcina sengimxoxela sonke isitori sami wangidabukela. Imali-ke ngize ngasizwa uyena kade sengiphuma ngoba abangishiyanga namali kwafoni yami angiyazi ukuthi ilaphi. Angikwazi nokuthinta abakithi izinamba zivele zaphela nje nya emqondweni. Uma ngifika endlini ngifike ngabo 4 late. Angizwe ngohleko oluqhuma phezulu. Ngithi ngiyalingwa-ke Nkosi yami ngabe lo sisi ulethwe kwami yini. Ngingene nangempela uyena lapho anginamandla sekungathi kade ngagula. Ngibashiye kanjalo-ke ngiqonde ekamereni lami nomyeni wami ngoba bengingekho nje esimeni sokuloku ngikhuluma and anginawo nawokulwa-ke amandla. Kushuthi-ke usisi uzimisele nje ukuthi uzohlala la kwami ngoba ngibone isuitcase endlini yezivakashi uma ngindlula. Bahlale-ke babuke iTV bobabili baze basukume late baye kolala endlini yezivakashi bobabili. Ukuba nje aze eze kimi umyeni wami azobuza ukuthi nginjani lutho. Inhliziyo yami igobhoza igazi ukuthi umyeni wami angakwazi ukuletha omunye umuntu ngikhona. Lesenzo asenze kimi angisazi ukuthi soke sindlule yini kweyami inhliziyo. Ekuseni-ke ngadecide ukufonela ekhaya ngibazise ngalolu daba ngoba lento isingaphezu kwamandla ami.
Mina angiyena umuntu ohambisa izindaba zomuzi wami kithi. Ngiye ngizilungisele mina ngale kokuthi ngitshele abantu. Kulokhu-ke ngibonile ukuthi angeke ngikwazi ukuyilungisa le ngoba vele iphumile esandleni. Bathi-ke ekhaya bazohlela imithingi nomkhwenyana wabo nabakubo. Ayilufike-ke usuku lwemithingi. Akaze angihlambalaze kanjena umuntu. Angazi ukuthi ubengahlukani ngani nami ngoba kuyacaca ukuthi uthando kade lamphelela lwami. Athi-ke yena isizathu sokuthi aqonywe ubone ngami ukuthi kuyafetshwa noma ushadile. Lapho usho aluhlaza cwe amanga, ayikho nje into erongo engike ngayenza. Athi ubehlezi engibona etawuni athule yena akayena umuntu okhulumayo. Kwesinye isikhathi uthi ubebona kwifoni yami. Usho lawo manga kubazali bami. Angimazi ukuthi ngimenzeni lo muntu ukuthi sengaze angenze kanje. Bekuyini ukungala-ke bese aqhubeke nempilo yakhe. Izizathu zakhe sezimbili-ke manje. Esokuqala ukuthi angizali. Esesibili ukuthi mina ngiyamfebela. Yazi ngivele ngadumala ukuthi angakhuluma kabi kangaka ngami ebe azi kahle ukuthi ayikho lento ayishoyo. So vele-ke abakithi bebengeke basenza lutho ngoba vele usezikhiphile izinkomo kubo kaNtombi, sekushoda umshado kuphela. Angikaze ngibuzwe ubuhlungu obunje empilweni yami. Kuyimanje uhlala nomuntu emzini owakhiwe izithukuthuku zami, uthi angikhiphanga mali mina akusiwo owami umuzi. Ngikhethe ukubashiya-ke nawo lowo muzi ngoba bengingeke ngikwazi ukuhlala nabo bobabili. Izinyembezi zigcwele amehlo kodwa ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga wongisula lezi nyembezi esengizikhalile. Sengikhethe ukuthi ngiphindele ekhaya. uNkulunkulu usazongipha amanye amandla ukuthi ngakhe omunye umuzi. Waze wayinja umuntu. Yaze yangilimaza le ndoda. Ngiyaliqalekisa usuku engahlangana naye ngalo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.